Zinsizwa nathula abantu beqaphazisile. Iphela lolu baba. Zinsizwa nathula abantu beqaphazisile. Iphela lolu baba. Zinsizwa kusukelani usheni khuluma manga. Iphela lolu baba wethu. Zinsizwa kusukelani usheni khuluma manga. Iphela lolu baba wethu. Mabutho nathula abantu bexhaphazisile. Iphela lolu baba wethu. Mabutho nathula abantu bexhaphazisile. Iphela lolu baba wethu. Zintombi nathula abantu bexhaphazisile. Iphela lolu baba wethu. Ngiyakucela hlanga lomhlabathi, ulwisane nezithi ezilwayo. Ngiyakucela hlanga lomhlabathi, ulwisane nezithi ezilwayo, ezilwisana nomisuna. Ngiyakucela hlanga lomhlabathi, ulwisane nezithi ezilwayo, ezilwisana nomisuna. Ngiyakucela Ndlunkulu yesizwe, ulwisane nezithi ezilwayo, ezilwisana nomisuna. Ngiyakucela Ndlunkulu wesizwe, ulwisane nezithi ezilwayo, ezilwisana nomisuna. Aweshe babhemu kwasho ngaphakathi okuyingqaphanqapha ukudla kwezinto umntwana impilo khusona isidamu obuke menimoto kwabuyela ingqondo khona. Hayi bafana bakithi angizukuyibonga kakhulu kule ngoba kuyona yami ngiyenzela ongangezwelanga. Hayi ngiphethe usomgatsha ngimnanda phansi empembeni sesikhawini mawuthanda. Ngiphethe uphuma endlini ngiyageza. Ngimnanda kwesakamthetho insizwa egiya kakhulu. Ngiphethe uthula umfokantshangase ngimnanda phansi emfula ubhuti wami-ke lona. Saliwe mfokandunakazi ngokuthena ngiyenze le ngoma sikhuza abafana abancane bagagamela. Ngizoza nje ubushiya. Yaphela-ke lapha ngifuna uba nebongo ezintsha njalo. Ngizogcina sengibheda. Ngiyabonga. Zinsizwa kusukelani usheni khuluma manga. Iphela lolu baba wethu. Zinsizwa kusukelani usheni khuluma manga. Iphela lolu baba wethu. Ukwehlukana kwembono yinto yasemandulo, into yasemandulo. Zakuhlalwe phansi kukhulunywe le ndaba. Ukwehlukana kwembono yinto yasemandulo, yayikhona emandulo. Zakuhlalwe phansi kukhulunywe le ndaba. Yazi ukwehlukana kwembono into ekhona nasemabandleni, into ekhona nasemasontweni. Zakuhlalwe phansi kukhulunywe le ndaba.